ngithatha uhead. That's right. Okay. So Kalang was introduce ukuthi namhlanje sine battle. It's a Rome 10 battle rap league. On my right hand side nginobani. On my left hand side uRice lapho kuwena screenini. Sinobani lana? Tough for the Bullet Man, the hooligan, Africa's fastest rapper, battle rap fan, bafowethu. Elami igama nguYoung Cannibal Senzima encane King Ken YC. Why told us siseGalini TV namhlanje kuzoshunqa uthuli. Sifliphile la icon yawinwa uSmonk. So Smonk awuthini first? Siqala ba? Obviously funginile. Qala. Sinama round of 3. Umuntu uzorapper zakhathale. Siqala ngoTough for the Bullet Man round 1. Ting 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 ting. Let's go. Nengoba ama Facebook statuses are positive. Even ama videos akhe ahleze real. Kodwa indlela akhankasa ngayo utshwala. Cacile ukuthi uyigenge ejiki. Inhlobo engafuni umuntu ozoyidakelwa. Okungcona ngahleze ebudlile. Ubufakazi bokuthi impilo yakhe isebhodleleni njengejini. So if I rub you off the wrong way, pause. It's cause I wish a nigga would. Uzokhomba umuzonotshwala. Ibha leyo. Awi fix mawungaphuzi ne career enama hiccups. Kodwa ke isidakwa vele. Ingwinqa ingamthusi. Igoat enjani ngemaphepha. But neUdennis akukho nix ebengaliphuzi. Uyabonakala ukuthi ugeqekile. Yobe ngokukhubeka impilo ihambele ngenye indlela. Yona ngokuqhubeka nemali uyiphuza uyibhubhudla ngathi kunongwe ngoshukela ngakho ke iyangithusa indlela oadvise ngayo uze unabe wone ngokululeka cause kwiOBC you swam with the sharks ngoba uphuza njengenhlanzi udaka ungaboni inqindi nasibhakela kokungumura njengephansi kodwa usibukela phansi ngoba usemathafeni abacokeme dog mina kade ngabona ukuthi wande ngobunja njengebhansi ngoba wawuhambela phezulu kanti uthwele uphakamani you were popping usanduna umithelo ukhalamine awukhanyi ukulayitha kwakhe reflection yeshine Cannibal. So what use was your flex uma kwakuwayise wayihleze faka amandla yazi mina ngizazisa ngokuba breadwinner cause I know how much your butter's worth. We public figure njani ekhangisa ngobhiye uthenge butterworth wapost isithombe ku Facebook usebosha ubhala ama lyrics. I guess rapping shit is normal to a nigga who knows how much a butt is worth. We do different shit. Imama nokungikhiphela basirondi wena ukhishwa isisu. Ngezwe kuthiwa ulandela idlozi. Ukuflathelwa logo nokuphikwa isintu thina bomsamo sinamakhehla athi mephakeme afika siqu wena sikusola ngokulikinga ikhehla. Usungaphika but nigga we peep you. Unopost ipromo ye brothers namathekena hambas. Ingqondo igcwele inkonzo yasekamelweni okudlule kumele bathandaze. Phoke ngani ukhononda about life being a bitch. It's supposed to fuck you over ngoba unempene mfanazi. Ngicwaninga ngaye ngithema ngiphenya ngamthola ngaphansi kwesiketi a sucker for attention ubufakazi isithombo wasishutha umuncu stick sweet incazelo ikabanzi ngeselfie owayiposta ku Facebook lapho ifriend list yakhe igcwele olova wafuna bethu out sexy last time I saw something pussy like you bengaphakathi kwephenti mina isithunzi sakhe ngisiboni ngaphandle mengiqalaza phansi nezinto ongasoze wazibuyisa noma ungaphalaza yazi uthanda ifebe kodwa futhi unama tendencies obunqingile ubulili incazelo yokuchama kwayo ubudoda bakho ngiyabungabaza nasi time yeah shaya izandla lapho ngikhona round 1 let's all support the Bullet Man Simunqa khala kuyena round 1 into enjalo Simunqa ngiza ngimanikiniki njengecover yalo wayenza indaba wazikhatha noSimunqa zalo ihlongandlebe into engakhathalele kuthenjwa engena nalo idama ekhishini selishunqa ngikufica usathi uyapheka ivasani igesi ibhamuka ubone ngemama lakho selishunqa ubhalwe ebusweni ukuthi uyafa yithawule limanzi mhlawumbe ingakho mangisondele eduze kwakho ngizwe iphunga lenhlanzi lalela ukuthi kungani ungicasula uxaxwa ngemesula by the way they thought I was the weakest opponent uThafo kushuthi uyinyanga mbumbulu ngikhathwe nenyoni ngazi ngikhohlwe kanjani ukuthi ngivele ngiphathe umgunqulo entweni enjalo ngikushaya ngezulu
bathi ulingana noRonaldo kodwa unasaka 0 goals just bullet holes mangikubhanga nale meme lakhe eliphashile they will think I'm just pulling holes online bakho bayawa mangineka ingubo zami zokulala behind these bars uyashayisana sokuqala reason I will not break a leg ngiyazi mosugoduka uzodinga ngikhikhisa isikorokoro I am Smunga the fearless ngifaka imask yaZoro when you have 40 candles on your birthday cake but still usasabe ebumnyameni wazalwa ngaphansi kwesandla sabhoda ngezikhathi zeapartheid during township and political wars wawucashiswe phansi kweziketi ingakho unukumgofoso I see ingakho unukumrobhoso ngizama ukunyukela entabeni sengimngobhoso That's what round 1. Yeah. Let's fucking go, okay? Kuzoshisa kakhulu. Ngiyibona into ezokwenzakala la. No round 1 lo bushisa kakhulu. Utshela lapho usucabangani. Press like lapho ukuze i-suggest igcwale la kwi-algorithm. Safo. Hey. That was dope. Siya ku round 2 manje ngithi. Round 2. Sisemgcwabeni wakho la Stumbu. Ufela ukuzenza isipitha. Kahle kahle isingathekiso ukufela amathe uma urap ukhwifa. Umqondo wesithathu ukuyithanda ukufa irap ubuyenza ikudida. Incazelo ephelele ufela into ongayona neze sithipha. Awuyifici kodwa uthi rap uyexebula. Kanti vela ekunamatheli. Into ekumele si-address kule location ayinamakheli. Uhlakaniphele izinto eziveza ubudomu bakho ingako kunezukule ezikuvumile leyo ayingabazeki. Uyihlaya kwileague yaYoung Cannibal. Sazohlekwa kodwa azukuthi ijoke engenayo ipunchline isazogxekwa if they're sleeping on you ingoba yikho indlela yokukulalela kumele wazi ukuthi sazozelwa into ekumele ilalelwe ngoba unquma igodi iphupho isibonakalise sazovezwa mina ngithi abavuke emaqandeni sifukamele isikhukhukazi ucaba amathambo engqondo ngoba mulalele ngimfunza ulwazi usangayisutha nenduku noma ngamthuma ke uphuthu yazi ngimgwingisa ipride into engadingi nokulunywa ke kuzasuthe nasi ngifunga ubaba emalibeni ukuba ighost ufuzo uma ungabhenga njengensango ngani uthi dope umusho ukuze usimunqa uphumelele hayi kumele avuke ngeke azaphumelele noma ngasliphoka kubo cha abakutsheli awukaze wena waba blind ubufifiyela ibeat nebeat yabhoshisa wena ubhale ephepheni kumele ulisebenzisele ukusiphipha usingela kwi-OBC i-OBC ibisaba ukutshela amaqiniso ngoba ikuthatha njengomndeni nxese ngokudalula ogazi bakho ngokukuthinta inxeba of course you cut from a different cloth imaterial yakho ayinaphethini isidwedwe awagqoka isinamagama kanti hip hop is also about fashion isijeje unama rhymes awugweje waqondisa ebantwini uwaqondisa into ethini isigwegwe awuswashi nange flow sisuka kuma shows sifika endlini sigeze uyabhimba ujaha ukukhathela uyabhimba ujaha ukukhahlela ibeats uyabhimba ujaha ukukhahlela irhyme kodwa ugeja ikick yebeat time. Yeah, man. That's what's round 2. Smunga, pensela again. Kwelesibili ivesi ngiyazi uzozizwe ngathi ususesicongweni kanti cha sewule ngesixhotsheni njengesexwayiso sagesi ezansi ulindwe ihesi nebhokisi mawugoloza ukufa sewuyobhalansa ngenxeba njengosisu noma ucabangela ishisu engathi plan yakho sengivele engayiphosa emlilweni uyazibuza wayo usimunqa engashi isekhaya ngiyangena ngiphinde ngiphume esihogweni entweni enjalo kulezi inkinga zenjiba sobhekene nazo into engakusiza ukuthi uvele usale sewugunda imbungculu njoba bengishila ukuthi kubamba ngezulu That's fire. Ngiyazibuza ukuthi njengoba unomndeni uzoyimisa kanjani indaba yepeni uzimixa entsheni ngizizwa ngishawa uvalo njengosimamani ngiyazibuza ukuthi Thafo
Nah, take it all. Okay, this was round 2. Sasoyivala ke manje. Cha ukuthi kusashiza ngoba amajita vele uyabona ukuthi nawo afuna ukuthi classic le. Round 3 to 4 call again. Take it home. Alrighty. This time. Comment lapho. Press to subscribe lapho. It's Munga on my right hand side. It's Bullets T4 on my left hand side. Ibeti on. The third round. Oh, hey, cishe bonakala. Alright. Wena wondla isikebereshe ngo370 usithengele ikhombo. Udiza ngemali yahulumeni, ushelela ilombo, sakudlala njengebhola, sakcrossa. Njalo ke ukuphoqa ngenkani ukuba ubhuti Madlisa usidekela isondlo. Isisho sithi ifa lezithutha lidliwa abahlakaniphile. Kuyamangaza ukuthi unebachelor. Ngagcinini kwabakhaliphile. Bekumele wazi ukuthi icherry iyahamba uma uyifica ipakishile. Wena wondla isisu yona engasikhipha icala elifihle. Washaya. Ngathi awushayanga. Lebhale steam. Umuntu udliwa fast. Obuza uCannibal ngobuzimzima. Awufundanga yini eButterworth ukuthi into ecijile kumele iqala ihlabe before uspend imali isithing. But fuck that. Let me talk to his soul. Iminyaka ihambile kodwa wena usamile la eqale khona. Uma uzwela khombisa ukulalela nokuthi ngikushilo khona la ekushaye khona. Umdala bafu. Lempilo yakhe ebhedayo isezandleni zakho. Ya ibambe ebukhoma. Ufunde ukusukumela iqiniso la ehlale khona ukuthi uphushile umqondo ongayindawo. Yagcina isimile imicabango. Ivaro ukuthi usuphansi kodwa ingoba ikuyisile impakamo. Njalo ke ukuphushwa abantu abaphezulu ngenkathi uzithwele esicongweni sabo kanti ngelinye ilanga uyofica likulindile walakho. Kuleso simo umele wazi ukuthi waxhuma iyakushubela. Umehluko phakathi kwakho nesikorokoro ukuthi siyaduma siyaphusheka wena umile. Mase ucasha ngokuthi kunezinto ongahambisani nazo kanti ekujaheni impumelelo waduka waphuthelwa. Kunokuthi ngikubukele phansi ngibone ngcono ngizehlise ngibe sobhuqwini nawe ubunono ngikuhlehlise ngikutshela ukuthi yebo ama freestyles aphuma enhloko kodwa wakusebenzele ngoba umqonda utheshisi khula ndoda ingqondo emfishane ingqondo emfishane igqama emini bebade lento yokubuka amantombazane cansi uma emile kahle yenza ngizibuza ukuthi unayo yini indodakazi uma ingase ithandane ne-out njengawo ungayithatha ngokuthi sile kahle awuqhomi ngalutho uma ukuthi usiqhenya ngawe awuqhengi ngalutho mawukuthi usiqhenya ngawe unokuzenza uswenka kanti drip nyana yakho indlela ochela ngayo run in the streets akuthi shu compared to when ngiyathela ngako sikwazi njengomjita wa Young Cannibal iprofile yakhe iphela lapho awukazi uyishintsha igame ubufakazi baloko ukuthi itoti ayidlalisanga cause you a bitch nigga le faggots ngibiza ngongqingili oyiqhonti ngathi ayingizwanga ngeke ngingakutshela straight ngibe ngiyitoti engadryisanga time. That's fire. That's the third round. Sesiyayivala ke manje. Cela ucomment lapho, uyishare le battle le, ufollow amajita lapho. Small, thatha. Siyagoduka manje. Yo, entweni enjalo. Usungena nge-freestyle ngoba kulela verse ngichokile vele ngibambe ogesi. Kulungile. Noma ngingaphasha abakhona abangigcobile. Into engizoyikhuluma nawe ukuthi usumdala manje. Uma usaphusha lo mqondo wokuthi as long as ngirephile kumele wazi ukuthi ifamily yakho ayiphephile. You always tired. In 9 to 5. Ngapha you have to write and memorize these bars. Which makes me wonder ukuthi who's gonna protect your kids behind enemy lines. Njoba ngike ngasho ukuthi kungifikisela ngeinhlungu ukubona umkhulu onganga nawe esagijimisana nezintwana. Chase ifame yamadolo. Ingakho vele wa decide ukuthi namhlanje uveza izitho ugqoka umadolo. Kuzoqashuka amabhonki mase ngiqhamukile ngihamba nezibafa ezakhe ngamaqhonti. Entweni enjalo ungidlela ikhemi ucabanga ukuthi mhlambe mina ngomunye walezi yemi oyishaya mangabe usubalekele ekhaya. Ngiyazi prejudice ningi
kumele uphume la uyothenga ukudla, kumele ureporte kumlungu ukuthi hey kusasa ngizi kunjani. I-pressure ye-life isingaphezulu kwakho. You have to take some time. Uphumule, ubuyise umqondo. Iy'ngane zakho zizokhula zidliwa amampondo if you always following around these young rap niggas. Nabo abayitshentsi bamaconsi kanti nje cha. Ayikho indaba yabo. Badliwa njengamaqhonti. Sorry. Yeah.